Uyadela oyozibona zibulalana Kowandulela Amanqamu Nedbank Cup phakathi Kaizer Chiefs Orlando Pirates FNB Stadium kusasa. Amakhosi ayinqoba idabi yokuqala ngomkhonto wagwaza ekhaya kwezimnyama. Umhleli wezindaba zemidlalo eJozi FM uThemba Thithi Shabalala sibekela isingase sikulindele kulomdlalo kusasa. Amaqembu amabili ke Kaizer Chiefs ingena kulomdlalo nje ke yagaxa laphana ke isibhaqo kuKaizer Chiefs kuOrlando Pirates amahlandla azaba mahlanu impela landelana across all competitions. Kodwa ke umqeqeshi weOrlando Pirates uJose Rivero uyakusho ukuthi ningakhohlwa ukuthi nakuKhalin Black Label nathi sathi ukubathela induku sabatoboza. Kodwa kuma ngethe ke umqeqeshi wayo iKaizer Chiefs uchazile ukuthi ke bangena kulomdlalo ke bengama underdogs okusho khona ukuthi ngoba iOrlando Pirates ihamba Phezulu ke iyandiza impela iloke ithola imiphumela emihle ke emidlalweni yayo. Kanti ke mawuthi uyabuka ke lapho ke abaqeqeshi bobabili bakubeke kwacaca ukuthi ke akekho nofuna ukudembesela kulokhu ke iKaizer Chiefs iyawufuna iOrlando Pirates iyawufuna futhi ke sikwazile ukuthi sivakashele ke ama training camp omabili ke sahamba saba kuzona ke inkambi zombili ke sabuke iOrlando Pirates ivivinyo ivocavoca abadlali bonke ke sabona nolochi ke ukuthi ke uzoba khona kulomdlalo. Kanti ngala kuKaizer Chiefs sibonile ukuthi umfana ufana noNgcobo akekho futhi noKikendoli akekho kodwa khona bazophakamisa isandla kuzoba umdlalo omuhle ngendlela eyisimanga ke okumnandi futhi ukuthi umdlalo usevele kwaphakanyiswa ibhodi lokuthi amathikithi ke asedayise wonke aphela. iOrlando Pirates ithe ukuba namagxathu athi awabe makhudlwana kunawe iKaizer Chiefs kulokho ingakho ngicabanga ukuthi bazowuthatha.